Uyabona nje la kwi-background yami le ntombazane isencane yabo, upheli lo wakamkhize kube kade kwi-accident lapha kaViya eMlazi. Yabo nje mina bafethu njengomfana kaGalitsheni bafethu bengifisa and bengicela ukuthi ukuthi khona umuntu oyinyanga nanoma ngabe umthandazi, yabona umuntu nje umlaphi noma inyanga kuyindabuko, besicela Nkosi yami ukuthi kube nento noma usizo noma isandla abangasifaka ekuthenini kusizakale umphakathi walapha eMlazi, ngoba ngale kokuthi kuthiwa imbangela yengozi le eyenzeke kopheli kanje, ngale kokuthi bekuthiwa yenziwe utshwala noma ukuhamba ebusuku ungabe yini ngaba yini, uyabo. But lento kuthiwa vele into ehlezi yenzeka at the end of the day, into ehlezi nje yenzeka, kukhalwa ngayo. Angazi noma mhlawumbe ngoba ayinakiwe noma ingobani, but mina bengifaka isicelo sokuthi ukuthi nje uyinyanga, uyabo, noma umelaphi wendabuko, bengicela ukuthi ufake isandla noma kube nendlela mhlawumbe singaxhumana ngawo, sizama ukuthi ukuthola usizo leya ndawo. Angazi noma mhlawumbe idinga ukugezwa noma idinga ukwenziwani, xosho leya momo, because leya nto leya ku-obvious ukuthi imimoya leya engenako ukuthula esuki lapha, uyabona. Manje angazi ukuthi abantu, because lento ngishiso ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abakholelwa entweni ezifanayo, abantu abakholelwa ukuthi umuntu moshonelile endaweni uyalandwa, abayikholelwa lento. Bazi ukuthi uthatha isiqu nenkolelo vele ayifani, uyabona. Ingakho ngithi mina ukuthi nje unyanga noma umelaphi noma usize bandla noma cela nisize nje umphakathi, because even nala kwaMashu kunenkinga efanayo, yabo, ekade yaqala ukuba khona. And mina ngiyazi ukuthi umuntu uyalandwa ngehlahla, uyabona. Ukuthi mhlambe ushonele endaweni kanje njengomgaqo nanoma ikuphi, even esibhedlela uyalandwa umuntu, but khona omunye umuntu uthola ukuthi akakholelwa entweni kanjalo, uyabo, akakholelwa. So ila sengena khona isandla somuntu mhlambe onjengomelaphi kanje, ongafike asho ukuthi yini edingakalayo kumele kwenziwe ukuze indawo iqale phansi ibe indawo njengezinye indawo, kungahlezi kwenzeka ingozi. And futhi angazi kungani ayinakeki leyo nto, abantu abaningi abayinaki, bagcina ngokubabanza leyo ngozi leyo, leso siphihli sengozi, kuphele isonto noma insukwana kukhohlwe kudlulele phambili. And ayikho right leyo nto leyo bafethu, ayikho nje right leyo nto leyo. So besicela ukuthi kube nosizo. Sengikhuluma nje ngathi le video ingahamba ijubalale nje la eMzansi, kube khona lo ozothi cha mina ngiyaqhamuka ngizosifaka isandla. Siyacela bakithi.